asivulise unceku sinibingelele emakhaya sihle naye umfundisi la sizokhulekela okuningi kodwa kuzoqala vula ivesi ebese siyakhuleka ke vula ivesi bisingene encwadini ngenibingelele abathanda bethu balaleli emakhaya ngegama lenkosi amen amen baba ukuthi futhi uJesu uJohn 14 mina ngumvini nini namagatsha uthi uJesu mina ngumvini wona nina namagatsha uthi ubaba ngulima nini namagatsha lapha emakhayeni uthi ubaba ngumvini bathanda bethu shumeza intsha namhlanje bazani bami ingane uzala kakhulu yeyi bathanda bethu sefuna isikhathi batshe umhlaba uyagoqa siyaqala Nkosi yami ngoMeyi kuyavotwa ngachitheki igazi kuyabangwa phakamente uba ngiyikhundla siyaqala Nkosi nezingane ngawasha izitsha nasemakhaya uyesu kufa yasho incwadi mina ngumvini nina amagatsha ngihamba nomntana mudini wakwamkhize kaGcolosi emshazi isini sanamhlanje mina ngumvini nini namagatsha kazamhle niphani ithukozeni fishana umhlaba uyagoqa manje nivote kahle amakhansela nivote kahle umhlaba kaNkulunkulu ngachitheka igazi nawe baba kaDuduzane suma ngachitheka igazi lapha ekhala enkandla baba angifuni ukuchitheka igazi baba siyazi ukuthi abantu abaningi bayagceka uthi usugugile uzowina mntanami uzowina ngegama laJesu uzowina Zuma uzowina mina ngiphethe umhlaba mina uArchbishop wadumile ophathe TikTok uthi uJesu mina ngumvini nina amagatsha nawe baba kaDuduzane uyigatsha umvini mina ngumvini nini namagatsha imanqeku kunabantu ababuka laphana abakusizayo abakhona kwipolitiki njengoba usho ukuthi nabantu nabo abakusizayo abakuxhasayo ngey'nteni ngiyafisa ubabonge nje nabo bebuka ngawo konke abakwenzela bona ngiyabonga kakhulu namakhansela angixhasa ney'nkosi ezinkulu bangiqhasa bangimene emazokugibela ngize ePhandane ngizodlela iplate mahhala lePhandane bangimile nemali zokugibela baba bayazi sikuyabasebenza bangathi mina sebelela umqolo obandayo kodwa usemhlabathini usethulele bomele mina nenkosi yami labo yomele mina sethula ngelilanga bawugatsha mina yakangcobe ngiphethe kanuswa emaqadeni bawugatsha mina nawe uSaramaphosa bomele mina noJack Zuma noMbeki bomele mina sebebheke phezulu kithi kuyabaza abahulumeni bethu babu Archbishop njengoba sesisoya kokhuluma ngalo umcimbi ozoba namhla 17 South Africa abantu bayakhala ngapha nangapha baningi kakhulu icase yadliwa iyashawa straight icase yadliwa amazwi okubaduduza ungathini uthi abaqini abaduduzeke bafesi abaqini emandleni amakhulu abaqini emandleni kakhulu bayashawa kakhulu asithandazeleke kubona bonke imizi Archbishop kuney'ngane ey'ngasebenzi kunabafundi kunani manje besicela ukuthi ukhulekele nje umuntu ofuna umsebenzi umuntu ofuna isikole lapha ekhaya baba nomusa ngegama laJesu uNkulunkulu sephansi uNkulunkulu engcwele sikhulele abantwana bangafundi abahlele emakhaya osebabeqede izikole bahlele emakhaya abayithola umsebenzi uNkulunkulu bahlele emgwaqweni Nkosi bayalala umsebenzi abawuthola bazowuthola uNkulunkulu nomusa siyacela baba nomusa siyabonga baba uNkulunkulu nomusa sikhulele nabalaleli emakhaya basibuka iTV uNkulunkulu engcwele siyabonga futhi ethe namhlanje Nkosi sami uNkulunkulu engcwele baba nomusa uLwesibili uNkulunkulu engcwele siyabonga uNkulunkulu nababa engcwele baba nomusa uNkulunkulu siyabonga baba engcwele sikhulele nabantwana Nkosi sami bese ehlise nokuzala ugonana unodriver amatekisi namagane emgwaqweni hambe ehlala abafana amaphini babalande indaba ekuseni namagane hambe lande indaba angashizi igcwele into thona emakhaya uNkulunkulu engcwele siyakhula ngegama lenkosi amen siyabonga kakhulu umbuke lapha ekhaya siyathemba ukuthi uyawuza umthandazo wamukelekile futhi uzofika emakhaya asibakhumbuzise ngenkonzo ozoba nayo umcimbi wenzela ubaba ukhansela ngiyabikela futhi balaleli emakhaya ngo-Archbishop wa-TikTok ngiyanibikela mhla 17 June etholozini isithumba sezele umhluhlu Mkhize iphathi uPastor Fusika ikhekhe ubaba Mkhize uzosika nomama kwakhe uMaduma usika ikhekhe naye sojabula kakho sicela amakhansela aphumelele mhla 17 June etholozini isithumba naseReden zozama ukumemezela ekhosini ngokucetha bangangikhokhisa ngiyomemezela umcimbi uyaqhubeka umcimbi uArchbishop wakhuluma ngawo sizofuna njengoba kubhaliwe sicela amakhansela wonke azwana noMkhize kanye nabafundisi bendawo bayacela babe ingxenye yale ndumezelo yomcimbi ubaba uArchbishop uyobe esekhulekela abantu abasha kanye nenkosi umlaba
nabafundisi bonke jikelele njengo-Archbishop yokukhulekela bonke abafundisi jikelele. Nobaba uNtulu uKhansela ucela uxhaso nakuma-taxi owner kaNyuso nakamlaba namkhizwana. Ucela nabo bonke-ke abayizikhulu zomasingcwabisane babe kanye nabo kulo mcimbi. Kuyojabulisa ukuthi-ke nelolu subonga kuwona wonke umuntu obukayo njengamanje eNingizimu Afrika. Uphinde ubamemeke nabo phela uJacob Zuma njengoba wangcwaba oButhelezi, wangcwaba oMampintsha, wangcwaba baba abaningi. Phinde ubamemeke ukuthi babe yingxenye yomcimbi. Ngiyabingelela futhi abalaleli emakhaya ababuka i-TV emakhaya, ngiyabingelela abalaleli emakhaya ngegama lokusicela uJacob Zuma sifika sivakashele ephathini yamkhize Mhluhlubu Mkhize. Sojabula kakhulu efikile uJacob Zuma bonke nenekhulu nomkhokha kuletheko Xolisa ikhawunda ya namakhansela endawo. Sojabula kakhulu ekhona nabaseThekwini sojabula kakhulu bezephathini kaMhluhlubu. Wasithobayo u-Archbishop weMboda FM uDumile wangcwaba uMampintsha noXolani Gwala noNgema nomntwana noThelezi ongasekho emhlabeni. bathi-ke abantu bayabuza laba phela abantu phela bayabuza manje bathi bakhathele ukubona u-Archbishop ehamba yedwa kwenzakalani yini afanele ilungiswe ukuze akwazi ukuthola umuntu wesifazane ngoba phela umphakathi uphatheka kabi uma ungasona isibonelo sabo njengokwakha umuzi. Bafuna ukubona wakha umuzi ukuze nabo bakwazi ukuyakha imizi. Ngifana noFata Samarome mntanami noFata abanazingane uFata Samarome ngegama lenkosi ngisindisiwe ngikhalela ngale ebusuku eyami ingane ile hlaka 4 ngithenga amaqande ngithenga iksham ngivalele ekamela angikhalela ngani angikhalela omama Asha yeke umuntu ofuna ukugeza amakhanda yeke ofaka izinkophe nenzipho bayiphothayo yami imali ingena leswini ngoku jina izaqwa nekhiphe ebizayo u-Archbishop weMboda FM Ibambokodo ngiphatha ngiphatha uSotobe abantu babungebe ngegama lenkosi nami. Bathi-ke abantu-ke babumfundisi ngoba phela bayakubona le phayindane bayakufuna ukubuza mayelana ney'nkulumo ey'thile njengoba ukuthi umfundisi webhokodo. Ngabe uyavuma ukuthi uzoyiphendula yonke imibuzo yabo? Ngazi ukuthi mina umsaka uArchbishop kuphela nodwe umsakazi umntana phambili. Hayi zingane zakwethu siyabonga kakhulu sicela ukuthi niyohlabeni ulawule njengoba kade seyishilo-ke indlela zakhe zokuxhumana nangendlela atholakala ngayo ukuthi nikwazi ukuthebela umcimbi ozomhla 17 lapha tourism. Siphinde sibonge nayo yonke-ke imithandazo asethe siphaze yona ethinta ukhetha ngithi ethinta ukhetha. So siyabonga kakhulu sophinde sinithinte ngaso sonke isikhathi niyazi ukuthi sitholakala kanjani nini niyazi DMTV sohlezi niphathele ikhehla zonke iy'nsuku lizonijabulisa bayelisa ukuthi baba Nisale kahle emakhaya, nihlale kahle emakhaya. umuphi unkosikazi wakho? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.